1, 2, Hayi ke, 5. kuwozoba wokukala. Kuhle, ake sibone. Hawu Nkosi yami, amaphela lawa. Hawu! Aha! Ima. Angempela. Awanyakazi nhlo. Uyamangaza lokhu. Konke kutsadzile. Enziwe ngoshokoledi. Halala! Julie bheka. Hawu kususela. Ungesabi. Ushokoledi nje. Umnandi kakhulu. Hawu Nkosi yami. UJulie uyesaba. Ngakho myeke. Lizoba kahle namaphela ami ngedwa. Kumnandi. Ngiyaphupha. Noma uNicole udla amaphela. Woza. Isikhathi sakho manje. Mnandi. Hawu ngisize. Woza Julie. Woza la uvule lokhu. Awu, kulungile. Asikwenze lokhu. Hayibo! Ngisindise kulesi silwane manje. Awu, angempela. Futhi kuzomele uwadle. Hawu kuyesabeka. Ayaluma? Nicole! Kukhona iphele ekhanda lakho! Ngitshele ukuthi uyadlala. Hey. Awu! Hawu hayibo! Nkosi yami ngizolibulala! No! Hawu! Kungcono! Uyawabona! Hawu, hayi. Ngijaba ngokuthi... Nali! Lisetafuleni! Nathiya! Siyakwamukela kwinselelo entsha. Ngingakala? Hawu! Ngithole ikhamera! Kuhle kakhulu! Julie, ngingakuthwebula? Mamatheka! Aha! Hawu! Kuhle lokhu! Nasi isithombe sakho! Kuyahlekisa lokhu! What? Hey! Ake ngibone! Hawu, kubuhlungu lokhu! Angikuthandi! Nginethebo! Nicole, singathatha isithombe sobabili! Yes! Ngesikhathi engabhekile, ngizofaka imaski ngimethuse! Nice. Hayike ake sibone! Aha! Ubani lo! Kuyahlekisa lokhu! Uyahlanya! Vula isivalo sakho! Awu! Nami nginekhamera! Halala! Kodwa inuka kamnandi kakhulu! Kutsatsile! Yebo! Ushokoledi! Hawu! Pheka! Ngithathe isithombe sepulethi! Labo ushokoledi! Kuhle kakhulu lokhu! Kumnandi! Ngiyakuthanda ngempela! Unenhlanhla! Ngiphe nami ngitsela! Ini? Ngeke! Ngizoyidla ngemizuzwana! Uzobona! Tadam! Kodwa kusekhona ikhamera! Hey! Ibuyise! Ngithi ibuyise! Awu! Itafula lethu selenziwe ngoshokoledi! Kuyamangaza lokhu! Kuhle! Futhi kumnandi! Ngingakala mina? Halala! Nkosi yami isibani somlingo! Bheka Julie! Kazi kwenzekani uma ngisihlikihla? Hey! Baphi bonke abantu? Ini? Hawu, kunamaswidi phakathi! Kuhle! Kumnandi kanjani lokhu kudla?
Kumnandi. Nicole, ungabelana nami insela? No. Hayi, unokwakho. Okay. Hayi ke kulungile. Kinaso isibani sangempela. Sinhle kanjani? Hayi ke. Asisivule. Kwenzekani? Awu! Sanibonani zintokazi. NginguJunior namandla onke. Yenzani isifiso ezintathu. Sawubona? Yenza isifiso ezintathu. Awu yebo. Ngifuna isibani sikashokoledi esifana nesika Nicole. What? Kuzokwenzeka. Hey, uyephi? Siphi isibani? Hawu? Awekho amaswidi. Awu, kubuhlungu kakhulu lokho. Hawu! Awesome. Kuhle kakhulu lokhu. Ngizokujabulela manje. Hawu, kubuhlungu ukuthi ngiphelelwe amaswidi. No. Ngeke, ungakujabangi nokujabanga. Mhlawumbe isibani sami naso siyadleka. Ima! Hayi-ke, manje ngikujulisekile ngo-100%. Kumnandi ngempela. Hawu, nami ngikujulisekile. Kuthathu. Okay. Kubili. Hayi, upelepele oshisayo. Kuvule. Oh my God. Awu, nginamashwa. Ini? Upelepele futhi lowo. Nguwe ukusala. Hayi nguwe. Kulungile. Ije phepha iskelo. Yebo, uyakala. Awu, angifuni inhloko ukudla. Asikwenze lokhu. Hawu, ushokoledi. Yes. Kuhle. Ini? Bheka, kunoshokoledi phakathi. Hawu, kuhle lokho. Kumnandi. Manje isikhathi sakho. Woza. Nami ngiwuthanda kakhulu ushokoledi. Hawu, ima kancane. Angicabangi ukuthi ushokoledi. Hawu, mame, nginomlilo emlonyeni wami. Hawu, sisisuma ungakhona. Kumele siye ekhishini khona manje. Nanti ifriji. Hawu. Yeka impumuzo. Hawu, kuyakanda la. Hawu, kuphelile. Sengikhathele. Ngiyabonga, Nicole. Very much. Ungakhathazeki. Kuvule. Yes. Hawu, inja enhle. I-sweetheart le. Julie, sithathe isithombe ngitsela. Matheka. Hawu, Awesome. siphume kahle kakhulu. Ufuna ukubona? Let's go. Yes. Ake ngibone. Awu, nami ngithole inja. Sawubona mngani, ufuna ithambo? Uzolithanda. Kuyamangaza, ayilambile. Asihlale. Libambe. Go. Hamba. Go. Uyilithanda kanjani leli thoyizi? Hawu che. Ungaliluma? Hawu. Ima. Akusenzi. Awu. Kungani inuka kamnandi kangaka? Kukhatsile, yenziwe ngoshokoledi. Ngenze njani ngingaboni isisuka nje? Kumnandi. Hayi, ungabeki lokho. UJulie omubi udla inja. Ima, uyakuphi? What? Hawu, ibikwesaba. Hey. Ini? Awu, Okay. ngiyasholisa.
Bheka Nicole. Hawu hayi, nginendle epuletini lami. Hawu lezi zimpukane ezikasulayo, zikuthwele yonke indawo. Hawu, woza la ngokushesha, sinesimo esiphuthumayo. Sawubona nkosazana, konke sekulungile. Kumele ngisuse yini? Hawu, ngiyakuzwa. Umzuzu nje. Ngizolanda isikhwama esikhethekile sendle. Ngeke isakuhlupha. Sala kahle. Ngiyabonga. Yebo. Hawu, hamba kahle. Nicole, isikhathi sakho. Hawu, hayi. Kumele ngenzeni? Oh my. Kumele sikuhlole lokhu. Awu, Nkosi yami. Imakansane. Akusiyo yangempela, ushokoledi. Kuhle kakhulu lokhu. Wenzani? Ngeke ngibuke udla lokhu. Hayi ke, noma yini, okubalulekile ukuthi ushokoledi umnandi kakhulu. Mnandi. Ngihamba mina, usale kahle. Awesome.